ngiyakutshela le ndaba ukuthi umithi uyayijika-jika. Uyazi nokuthi how many months pregnant? Mara yobani ngihlangiswe. Uyazi ukuthi how many months pregnant? Mara wena uvulile wangitshela. Ubaleka usokwenja. Okay. Uthexile wangifonela. Ngiblockile bhuti bokuqala. Maceda uthi nyenyenyenye kube nginyeli. Ubaleka kosokwenja lana ucanga ukuthi. Mara bafuna ungithexile. Angikwazi mina usona pregnant. Mara ethanda kumele nawe ube1 phela wena. Ona rona retsa siku machine ungatatazeli stay calm don't machine i3 keys or a 2 piece fake noma thande kitchen empilo izocosta goke nama all-star. Sithanda kanjani? Ngiyaphila kanjani bhuti? Ngiyaphila man my sister. Ngila ngoba ungibhalela yabona. Mina ngegama nguReg from Reg Nation TV. Ngithole i-email from wena. Sithanda uwe vele obhalile. Mina sibhuti wami nginenkinga. Because ngibonile lapha ema-emailini ubhale something about ukuthi baby daddy kushiyile nani. Kenzakalani phela my sister? Kuningi yasibhuti wami ubhuti nje wahamba ubhuti thabo. Uma ngihlala esitadini uyabaleka. Ngisisami se4 months uma ngihlala esitadini noma nje wangibona ngichama lapha khona uvela abaleke ngathi akangazi nokungazi. Nje umntana ntombazana nje engayazi negama lakhe ihla ngimbona nje bayagalavanta nje kumnandi. Unomuntu ajola na. Ukutshelile na le ndaba mayicala ukutshela ukuthi usingile. Bangangitshela nganext mina nje ngazi ukuthi ngiyiwani ukuthi antilaza nginakho ngipreg manje ubalekile ngathi amazinja ayikuphi. Uyayazi indaba esiso. Uyayazi mara uyayibalekela kuyafana. Baleka mawumtshela uthini kahle. Uthi yena ngendawo. Uthaka ngendawo. Umntanakhe. Vele master unosho ukuthi uye kuphela bojola na. Ngavulela yena wabuthatha ubutshitshi bami ubhuti inkosi yami angeke nje ngive ngimsukele. Ne. Angeke. Okay my sister thina njenge Reg Nation TV sizokusiza bona. Into esayicela ukuthi wena usitshele ukuthi ubhuti uhlala kuphi usky number yakhe sela ebhasini simfonele siza ukuthi ukuphi and then siyamlanda. Kodwa masimfonela njengoba ajika kubaleka. Sizofona ngefoni yami ne and then wena uvela umtshele ukuthi mfethu like khona into engifuna sikhulume or whatever like uyamaza ngithi yakufela anything ezomjabulisa ezenza ukuthi asondele and then simthole sikhulume. Hayi ngizomtshela ukuthi nje lesisu sengicanga ukuthi ngisikhiphe uzozagijima afuna ngiyamazi vele ngoba nakudala uhlala athi ngisikhiphe yabo. Akudala athi sikhiphe. Okay master sisingadli isikhathi njengoba kuso siye kuye mara ngazi ukuthi la siyakhona iword izoba injani ngoba la kunomoya nyana bona my sister kodwa sithathe isikhathi sebhasini simfone sisithi uthini and then ngisize kakhulu ke lapho nje ningitholele yena nje. Sabe my sister khuleke. My sister. Manje njengoba simfonelile uthe somthola. Ngathi ngiyababona nje nabayane. Futhi nje hayi wento ezimnyama ngathi ngiyamazi nje lo abhuti. Uyena. Uyena ngimazi ngisho noma ebhekele. Ne my sister. Ubani lo? Ngathi lapha nayo ke le girlfriend yabe ngitshela ngayo. Iye girlfriend yakho. Kumnandi musi. Hey kumnandi. Hey how sanibonani hawu Thabo. Exexe sanibonani. Nikreni bafethu. Nami ngikreni my sister ngizomela ngapha. Ngizomela ngapha my sister. Ngikreni athiyami. Ngikreni athiyami. My sister right. Nami ngiright my sister ngizomela ngapha. Ngizomela ngapha my sister. No my sister ngirelax. My brother mina ngegama nguReg from Reg Nation TV ne. Ngibiziwe la sisingabe yamazi. Ngiyamazi kumazi. Uyamazi kumazi? Ya kumazi. Uhlangana kanjani? Uthando ngiyamazi uhlala eGasi. Uhlala eGasi. Umazi ngokuthi uhlala eGasi. Ayikho nje into ehlanganisayo. Awungasathi uvula imilenze ukuphi bhuti. Uthatha bami ubutshitshi ngipreg. Ungazothi ngikwayibo wena. Wena ungazothi ngikwayibo. Uzokushana negirlfriend yakho. Kani bukele kenzekani manje. Okay, athi yapamela njengoba ngisho ukuthi thina size la sisuka eReg Nation TV yangithola. Usibizile nawe ubalekele wena. Wena khetha ungibalekela manje. Unesibindi uzana kamera. My sister wena ubani? Ngizoyikhaba le nja yakho.
wena ufunana mara uzana abantu nanani. My brother, umbuzo wami nangu ne. My sister wena uhlangana kanjani? Ungasitshela manga uthi ngoba usitshelile my sister ngithola. Okay, my sister uhlala eKaslanga. Like we are neighbors. Masho njalo so we are neighbors. Ngibuza wayidla bhuti waye ungayibali nayo ibale phela ukuthi wavula imilenze yami nakho ngeprank. Mara wona bhuti ubuza ngakho ubuza indlela right mara yabona do wakhuluma ngakho nasakhuluma indlela. Akithi phela mayise kakwatile ngoba manje le ndaba ilibi yamhlokoloza ngithola ngoba umtshelile my sister. Njengoba ngize la uthi umtshelile my sister ukuthi mfethu wena shayila ngithola wamithisa mara makakutshela le ndaba ukuthi umithi uyayijika jika. Uyazi ukuthi how many months pregnant? Yabeni ngihlangiswe. Uyazi ukuthi how many months pregnant? Mara wena ungitshela. Ubaleka usokwenja. Hayi wena. Sile uwangifonela. Ngiblockile bhuti koqala. Maceda uthi nyenyenyenye kube ngiyeli. Ubaleka kosokwenjalana ucanga uthi. Mara bafuna ukuthethe. Angikwazi mina usona upregnant. Mara ethanda unalela nawe ke1 phela wena. Angipreg ucanga uthi mntaka bani? Umtshelile my sister ukuthi bekatshole sayidini. Asamakutshela. Ufaka namaphondo umnandi indlela ebifamily ngipreg mina isidima sasekhaya. Ngenaphi? Mina nawo sahlangana kayi1. Awuthiyam. Le mpendulo yakho lokuthi sahlangana kayi1. Udoti. Uphendula udoti awuthiyam. Uphendula udoti ngoba ngiyacindezela. Fana story sami No, ngikwathisa ukuthi wena uthi ngihlangane kayi1 umntana kayenzakani. Okay, wena athi uthando wenzakani? Uthando mebe besathi uthando wangithanza. Okay. Besitshwaleni khona. Vana. Lo mina ngazana nemngani wakhe. Then lona ngazana naye ngakuthini mina ngazana nomngani wakhe. Lona sagcina sesiclose mina naye. Egcineni sagcina sesijola. Nakhona kuvela lapho akushayisa. Shuthi mina angasumisiso yini because lo uyajola uyakwazi mayisa abantu nabanye abantu esayidini anginabo babi umithizwa yini hawu wena wathi okay fine awuthiyam wena mawukuthi wena umithizile angithi uyazi ngithi ujoyina abantu bakhe why njalo makahlangana nawo angibambi khona ngiyavoida yini asenzani uthando nabantwana bangekho discipline ngihlala ngihamba nabantu yabo mangihamba nabantu uthando phambi kwabantu phambi kwabantu uyayivisa lento it's not easy ukuthi nami ngirelax because uyakuthiwa mangihamba nabantu approach ngendlela right if I'm approach ngendlela right mina maybe bengazi usupreg bengazi usupreg angikwazi uzwazela kubaleka isokwethu uzwazelaphi uzwaza wena yabona uza namakhamera ne awuthiyami isizathu sokusiza namakhamera ukuthi uyabalela. Okay my sister mina athi ngikwazise ke. Okay mazise my sister ukuthi kenzakala. Naye sina 2 years isijolo. Ungalingisifaya nomunye lapho. Sina 2 years isijolo. Sina 2 years isijolo. Wena just na 2 years just na 2 years isijolo. Okay. Njengoba nifikile shuthi ufika. Njengoba ufikile shuthi nje nabenkonjana mina lo ngikhona sister. Shuthi ngamanye amagama wisa chick my sister main nice. Wena ungazothi nginyando yani. Noma ngatopa manje watopa sisi isikhathi sihamba ne. My sister okay mina thi ngichazele fast ne. Into enzakala ukuthi utiza ubutbani putsabo. Ibaby ungambambi. Yeah ungambambi. Uputsabo ibaby mama. Yeah. Lo email wena usa chick my sister. Uyakuyuza ngamagama my brother. Manje kunomntwana la uza. Yamthola. Manje mina ngazi ukuthi wena njengoba uyiside chick nizoyiqeda kanjani? Yabona leyo. Uyazi ukuthi mara uyazi ukuthi lungisanda bale mina nawo masithi
Okay fine mina my sister wena njenge side chick mina ngifuna ukubuza kuwe ukuthi uzochubeka nama-brand njengoba uzosana amakamera mina angingeni amakamera mara bole ifungolo nawo ufuna ubude kimi man to man yabona anginangcono vele uyangithuka motha awutham mamela awutham uvuma kenzisa okay bukela awutham ungavuma kenzisa mfazi wena out nami out noma game wadla mara urong akashintsha bora amagame wami mina ngidlala amagame mina ngidlala amagame mara sima mina ngifana ngidlala amagame mara bukela ngidlala amagame mina ngifana flopile unayo Mariam Manela njengoba sekamini lentolela phakathi yona uthini ngayo lentela phakathi nofana nawe baba hey kambani kanti lento le yakhe isebenza okay awutham indaba yakho nayo my sister side chick yakho nizosolve ngithola mina into engizelela ukuthi ngizokwazisa ukuthi awutham unomntwana la yangithola and kwamele ucove responsibility siyenza kanjani mara awutham athini ngamba njani uthanda kangitshelanga fine uthanda kangitshelanga mina ngiyakutshela manje awutham what if awulalanga nayo sister ma-DNA DNA test usho uyayifuna my sister izokuphula inhliziyo yakho le-DNA efunayo ngamani okay fine awutham nanguthando ngize naye kumithi and ni-expect umntwana ngithola so mina ngifuna ukuzwa ukuthi expect umntwana not expect umntwana we are wrong hayi we expect mara umntwaneni yeah umntanakhe not umntaneni silungisa kanjani hayi shem silinda abantu abadala thina lo mangakhulelwe befuna ayize kahle personal mara uyabaleka ushaya marathon endlini akwazi ngiyakwazi mara kwakho nibalekelana ufuna ufika endlini kunabazali endlini ngizofika kwakho ngizophenduka isilime ngathi ngidumpiyani la ekhanda ungazongiyela wena okay bukela ehlisa umoya silungisa kanjani angazi ukuthi mhlambe basakazani akusala solution man baba my sister ngicela uzoma ngapha my sister ufikile lana ngizamile ukuthi ngikhulume nawe Thabo kodwa uThabo lesayidini lakhe kodwa thina njenge-Resolution TV into esiyithandayo i-peace out of yonke into so asingaba forced ukuthi bakhulume nathi siyabayeka kodwa asikaqedi yabona asimele umntwana azalwe my sister and then sesizokhona ukushayidini sibone ukuthi vele umntwana uyu umuntu ongitshwanayo like angabudlala ngathi if ngiyamthanda ngamnika njengoba siphike umntwana khuleka masicomele lapha esayidini ngikhulume nababukeli ngizobuya kuwo Mzansi ayi bafethu nisibonele la emakasana bafethu kodwa emakasana ngiyabhayiziseka ngishaya umoya kodwa aneke sistop ukusibana njengoba kunomoya abantu bayakhala bafethu umphakathi wethu kwamele sisize abantu bethu kwamele sincanywe ama-sister wethu sincanywe ama-hotman wethu sisiza nini bafethu ngizamile ukusiza kodwa ngicabanga ukuthi kwamanje njengoba ubhuda amjikela futhi namanje my sister simele my sister benomntwana azale sokhona ukushayidini test kodwa bafethu asikaqedi ngale ndaba siphezu kwayo Resolution TV njengenjwayelo ngingakhohlwa ukulike, nishare, niphinde subscribe futhi kancane okay. Ciao.